so bahlukana ke ngayizimo zokuthi ube ngasamphethe kahle emhlukuleze umshaya ethi bahlukana. Yeah. Last year ubese nento kumshaya vele bese behlukene last year senento kumshaya. Mina ngadecide ukuthini for ukuthi ngibahlukanise ngathola indawo khona lapha ngoba wamuva uyohlala khona nezingane. So manje uhlukumeza izingane. Last year umshayile ngeplate lele glass nje la ebusweni ngafonela around 4 ngangiphuma etorhweni ngaya phuthuma ke ngaya khona ngamfica sephole ekliniki babe bethi ngibalinde iambulance okanye manginemali ngingadlula naye siye esibhedlela eKing Edward eThekwini because ulimele kakhulu wophile futhi kakhulu. Ngawenza ke lokho saya esibhedlela sabuya bavula icase police station yaseNtuzuma. So manje uvula icase amaphoyisa amtshela ukuthi icase on ivuliwe. Inkinga ukuthi ngeke bakwazi ukuya kuleya ndawo le akayiyalela ukuthi uhlala kuyo cause ikude nomgaqo. Angeke bakwazi ukushiya imoto yahulumeni kude besazohamba idistance ende kusho obani amaphoyisa. So manje futhi ubuyile uyamhlukumeza ufikile Thani noma izolo wafuna ukumshaya ke lapho ebukisa ngaye kubantu wamshaya emhlani umphakathi ke wangenelela because umkhuza end up esezexabana nomakhelwane wazwambeka isandla ke wamshaya ngazi umshaya ngemvubu kanjani. So wavuka ke namhlanje waya epolice station eBridge City again uyovula icala bathi epolice station angeke bakwazi ukumvulela icala kufanele ukuthi aqale protection order. Lapho lo muntu uyamthreatenisha ke manje uphila ngokuqasha ke manje kumanje uqashile manje uyamthreatenisha uhambe ekhuluma kubantu ukuthi uzombulala lapho ekamthola khona. Izingane ziyakhala kuyale nale angisazi mina ukuthi ngithini manje ngoba kwase police station usizo asisalithola angazi ukuthi ngenze njani. Yeah. Ngiyakuzwa wena ngesingawo ubufisa ukuthi kube kanjani? No mina ngifisa ukuthi lento le angifuni protection order izomenza ukuthi athi make ephuzile ethe wamcabanga ayofika futhi awuhlukumeza ingane lapha ahlukumeze nezingane because mina ngihlala kude nami ngihlala eSiphumen mina ngisondelela ukuTohoza. So mina ngifisa ngavela bamthathe straight bambophe straight indlela engifisa ngayo ngoba uyamhlukumeza. Uhlukumeza uma wakho? Yebo ngisho nezingane lezi izingane ziyabaleka mazimbona. Lo muntu wayijola noma wakho? Stepfather. Banayo ingane noma wakho? Banazo eziwu5. Oh, 5. Oh. Manje indawo yokuhlala ekabaye kama wakho? Indawo yokuhlala ibhalwe ngaphansi kwegama lama yimina kodwa engayithenga because ngangenzela ukuthini ukubahlukanisa bangahlezi bekodana yonke lento and stuff. Kanjani bakhumbulana umjondolo noma indawo nje mhlawumbe yakhiwe ngeblocks? Indawo esemjondolo indawo entsha. Yeah. Uma wakho yena uyathandana ukuthi baqhelelane noma uyathandana ukuthi aboshwe? Uyafuna ukuthi eboshwe kodwa kangangoba ngithi namhlanje bekehambile epolice station ovula icase eBridge City wafika nakhona lapha bamtshele ukuthi akaqala avule iprotection order khona bamnikeza amaphepha bathi awagcwalisa abuye nawo kusasa. So asazi kumanje ukuthi kuyosesaphila yini. So yonke lento uyenza mesuke edakiwe?
namhlanje soba ke make dakiwe uyakwenza make soba uyakwenza futhi ungazi ukuthi kusuke kwenzakaleni kuvuke ini. Manje uma wakho usuke etshelwa wena ngaso sonke isikhathi ukuthi mama ngiyovula icala noma kusuka kuye ngaphakathi. Cha, kusuke ngasimini ngimtshela kusuka kuye ngaphakathi. Iy'ngane zisapota ubani njengoba ziwu-5? Zondlwa yimina bhuti, yimina ozigqokisayo, yimina ozaziyo ukuthi ziyafunda, yimina nemali yazo yeqolo, yena kenzi lutho. Wena uneminyaka emingaki? Ngineminyaka ewu-28. Unangaki lo mfo mawubheka? Angikho sure, around the 40 years angikho sure ukuthi unangaki iminyaka yakhe. So njengoba amaphoyisa-ke angasizi ngendlela osho ngayo ukuthi aboshwe, ayasichaza nesizathu? Uthe cause ngimbuzile ukuthi uchazile ukuthi kunekhisi noke wayivula before le ngalesa sikhathi ekushayile wathi kuthiwe athathe lamafomu ayowafilisha bazowathatha eBig City bayowahlanganisa navela cala eli-on. So lapho still bathi ngeke aboshwe kuzobe kwi-protection order cause bazonikezwa i-date ukuthi baye enkantolo nini for i-protection order. Icala laphambili noyekade enzeni? Wayemshayile ngalesi sikhathi wamshaya ngeplate license kwehlo wamlimaza ngalesa sikhathi saya esibhedlela ngobusuku. So waboshwa ngaleso sikhathi? Akazange aboshwe. Amaphoyisa athi ngeke akwazi ukusuka ngemoto yomsebenzi ayishiya endaweni ekude basezohamba i-distance ende bayofika lapha akathi umama uhlala khona. Imoto kahulumeni akulunganga ukuthi isale kude nabo babe bezoyindaweni ekude. So mina uyazi ngithi ukuthi ngisebenza kanjani? Yebo, ngiyangibona usiza abantu kodwa ku-Facebook, so that is why ngithathe inamba yakho ku-Facebook. Umuntu osuke esizakela usuke angasizwanga yimina, usuke esizwe abantu. Mina ukuthatha into oyishoyo ngiyidlulisela abantu kube yibona ababonayo ukuthi benze njani. Kuyenzeka usizakale, kuyenzeka futhi ungasizakali. So mangithi ngikulalele kwinkulumo yakho ithinta kakhulu amaphoyisa, shuthi ngendlela ochaza ngayo omunye umuntu angathi umsebenzi awawenzi ngendlela lamaphoyisa owashoyo. Ukuthi inkinga yami ukuthi understand ukuthi kuza kanjani kodwa amaphoyisa futhi ayazi ukuthi kuhlezi kushona abantu besifazane bebulawa abantu besilisa. Umuntu masethe washeshe waya phambili wayovela necala le-abuse akanakwa. And the most part ukuthi yonke lento konje bekuthiwa yonke lento uyenza izingane zingekho. Into engizwisa ubuhlungu ukuthi uyenza phambi kwezingane ngoba kwale day emshaya emlimaza wayehleli nezingane endlini. Kwathuka izingane izwe zangifonela mina ngafonelwa izingane zathi we mama uwesisi uselimele umama ubaba umshayile ngeplate. Yeah. Konje bekuthiwa yonke leyo nto yabo bayenza le bangayenzi phambi kwezingane banga-involve izingane lezi ingane bayazitraumatize. Konje bekuthi bayenza le abayenzi phambi kwezingane mhlawumbe ngabe kuyazwela kodwa kancane. Manje into engihlukumeza kakhulu ukuthi yonke lento yenzeka amehlo ezingane. So ngale kokuthi mhlawumbe uyafika azomshaya kodwa kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthothi bayathandana nje kahle kungonakali lutho. Cha, akusenzeki nje enhlobo lokho. Mase ukwezomshaya usukwethi uzomshaya ngaliphi ngasithathu sini umekesho?
make futhi ufuna babuyelane omunye uthi ngeke babuyelane manje bese fake ukuthi ufuna ukulwa ngezingane izingane mazintshela ukuthi asifuni khamba nawe thina sihlala noma ufuna ukulwisa ingane makiphendula lo umama bekusuke lapho ukukhuluma kube yimpi ke ngeke yeah yeah ngiyakuzwa mina kahle ngendlela engikuzwa ngayo kuukuthi phela mhlawumbe ngeke uzohambisane nalokho engingakusho mina indlela engenza ngayo umuntu osikhulumela yena into ngikuthathe sihlale nawe ukuchaza istory sakho umenishine labo bantu bamenishinayo njengoba uthinta indaba amaphoyisa mhlawumbe ivideo ingahamba izifike kubona mase beyibonile mhlawumbe kube khona iminyakazo abayithathayo ukuthi benze ngendlela le enganiculisa wena noma wakho uma kunesidingo because ngicabanga ukuthi mhlawumbe basuke bebuka ukuthi isikhathi esiningi indaba yethandana ingenwa ikakhulukazi lo muntu njengoba benengane nje ezo5 yabo kunzima kakhulu ukuthi uthi uzobopha umuntu onengane ezo5 noma basuke banganayo ishoyo ukuthi akazondle but uyubheka ukuthi lo 5 wengane uzobe sowondliwa ubani you understand futhi kungenzeka babheka ukuthi kuyenzeka izithandani zixabane vese noma engabe yinini yeah hayi ukuthi ngiyabakhulumela but ngiyacabanga nje ukuthi mhlawumbe yini abasuke beyibuka kodwa phela ngiyakuzwa ukuthi uthi bathi ngeke bakwazi ukushiya imoto yomsebenzi le kude yabo kodwa ngikunqabile uma ungathanda wena ukuthi ufike uzokhuluma ngalokho ngizokunika ithuba lokuthi ushiye inamba yakho mhlawumbe ungezwa bona sebekufonela bathi sicela ukukusiza okay ngiyabonga kakhulu kwale nkulumo esikhuluma la iphone yami ya recorder nayo bengayisebenzisa futhi ngiyifaka uma ungenankinga ayikho inkinga ungayifaka kodwa ke ngingathanda ukufaka isithombe sakho wena umuntu kade ukhuluma alright yeah okay isithombe ngisisende kanjani una WhatsApp ungisendele ngo WhatsApp kule number yep alright ngiyabonga sure okay